Usizwe lapho wethu imbongi yasesikhawini engadumile kakhulu futhi ke engandile kakhulu. Isikole sangakithi asikho isikole engisithanda njengeKhandlela High School. Hayibo, iKhandlela mina ngiyakhanyisa ngalo uma ungekho ugesi ngiyakusekhaya phela. Anzwani ukuhlala ngaphandle mekumakhaza ngize ngigodole mphunyelo uHlamvana High School. Leso sikole ngiyasazi sangakithi. Amantombazana afunda khona agqoka iqedi emfishane o5 cm. Umdidi usuke efunda kube konakala kwesingezansi. Phela lo mhlaba wasemzansi usuqala nokubhubha kodwa ke angikho lapho. Mhlawumbe kumele ngize nemidlalo ngoba khona kuyasheshsha phela nokubuya. Phela khona kufana nasemabuyeni. Imabuya high school ngiyayazi ngeke ngafunda kuyona. Ingane zakhona bezingithanda bengithi mangene eclassini ivele igxume ihayize ikhombise ijabulile. Phela ibajabulile primary mina bemfisa ukuyofunda kuyona kwasho ukuthi ngangisengimdala neminyaka isihambile netshebe yasheshe yaqhaqaza. Kwase kuphoqa ukuthi kumele ngiye eQhaqhaza High School. iQhaqhaza High ila ngifunde khona ukuthi into yami mayifile mina ngiyayikhandisa. Ikhandisa kuse high isikole sasedla ngezwe ngayeka ngamabomu ukuyofunda kusona ngoba ngangiseninkinga seziningi seqala nokukhula. Phela ikhula ngiyayazi yangakithi umakhelwane wami. Ngangilokho ngithi ngoya ngagcinela ongoye high. Ongoye high ila ngifike ngathola khona imfundo yami yaqala yakhula ngase ngithi hayi no ngcono ngivele ngile esikhula ngemfundo. Phela esikhula ngemfundo ngize ngamahembe emthi ingane zakhona imfundo zayidamsela. Ingakho bemfisa umatric wami ukuyonzela eMatamzana High kwangafezeka. Usizwe lapho wethu.